angana kama maningi amavesi sowafunda. Niyakuthanda ukufunda la esontweni? Niqinisile? Akusiboneni ke bathanda kafunda ngane yami. Verse 42. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Libambe lapho ke sisi. Phinda futhi. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Somebody say amen. Lithi benze njani bathanda kayo? Kuphi khona? Kwabanze njani? Kuphi? Elesilungu ikhona elikhuluma nge they devoted themselves. Elinye ke lithi what? Lithini lakho sisi? Funda nangesingisi ke. And they continued steadfastly. Yes. Yeah, fund. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine. Doctrine. Yeah, it's doctrine. Thank you. And fellowship. And fellowship. Thank you. They are little steadfastly. They continued steadfastly in the apostolic doctrine. Namhlanje bathanda kabe bengifuna sibukeni kafishane something that is so much important. This is one of the subject usually mangenza ama teachings kwenye bandla ngenzenye kwelinye mfike ngenzenye, but this time ngithe ngizokwenza one subject because isikhathi sikusona ngane kama sisesikhathini la khona kudinga ibandla sili ground. uPaulos ukwakhuluma ebandleni laseKolose wathi lokhu nimamukela uKristu Jesu inkosi wayesethi ke hambani nikuye. Wayesebala izinto so much important lapho wathi nigxilile. Nithuleleni bathandekayo. Wathi akhuluma indaba yokugxila wathi nigxilile. Wayesethi nakhiwe. Wayesekhuluma ukuthi nifundisiwe. So ucombine lezi zinto cishe ezi important ezu 3 ukuthi hambani nikuye uKristu Jesu. Wathi nigxilile nakhiwe wayesethi nifundisiwe. Bafowethu ngenxa ukuthi sisesikhathini esikhulu nesihle itarget bathanda okay ibandla liya ngokuya uvela obala ukuthi li under attack. Ngaphandle kwabantu abasebancane they will never understand that. Because you associate impilo yakho usuke ekhaya uye endlini buye endlini uye ekhaya, which everything is just like that even in the spirit. But no, muzo ibuka ngeso lalento oyibona manje enyameni neyenzeka in your life as a person, you'll have a problem because in the spirit that the enemy is waging war against the church. Phakathi kwezinye izinto ayisebenzisayo usathane to disturb the move, more especially the enemy is against the last move, the last revival. Usathane ufuna wenza shout uyawudisturb lo mdumo because akakwazi ukuphazamisa it on now. And uyabona futhi naye ukuthi no i prophet zemvuselelo ziya ngokuya zisondela, and isitha siyazi ukuthi anything can happen, more especially ebandleni kungaba ne turn around engakazi ize icatsha ngomuntu because njoba lokusimemeza nje bathandakayo emoyeni sikhuluma into inkosi esuke sibonisa yona ukuthi sizini isikhathi sikusona sesikhathini semvuselelo, and uNkulunkulu kunento ezimangalisayo zenziwa uNkulunkulu kodwa ezenza ngebandla. Nithuleleni la esontweni. Wonke umuntu ongena ebandleni manje noma osindiswayo ongena kuKristu uNkulunkulu uyamphuthuma ukuthi amenze ithuluzi lokumsebenzisa kwi last move, because uNkulunkulu ufuna ukudla umhlaba in one time. Abantu abaningi abazi ukuthi ibandla li strategy. Ibandla li strategy. uNkulunkulu strategy sikaNkulunkulu sokudla umhlaba. Last time or 2 weeks back besikhuluma nabazalwane sithi ibandla li system kaNkulunkulu. uNkulunkulu efuna ukugoqa umhlaba awenze awubambe la esandleni kuyena usebenzisa this system ebizwa kuthiwa ibandla. Church is the system of God. Church is not just people of just a group of people coming to church. They go off and now then they go home. No, lapho suke sizo worship uNkulunkulu.
but ibandla masikhuluma ngebandla likaNkulunkulu sikhuluma ngesystem kaThixo yokulawula umhlaba wonke. Wathanda uNkulunkulu ukuthi asemsele institution okuthiwa yibandla uma efuna ayifake kuyo angene ngayo ainvade umhlaba wonke ngayo. So ibandla futhi liyimfanekiso kaKristu bathandekayo obonwayo. Sishilo bathandekayo sasakusho ngizokuphinda ngathi angaze ukukhuluma ukuthi akufanele abantu mabefuna ukubona uKristu baza bafuna ukuya ezulwini la ikhona, kodwa fanele beze ebandleni ngoba ibandla liwumfanekiso kaKristu ongabonwa. Nithule lesonto, I wish I can preach, because uNkulunkulu mkade eshiya ibandla nomoya engcwele emhlabeni wayenzela ukuthi abantu abafuna ukumazi uKristu beze ebandleni, ngoba umsebenzi kamoya engcwele ukuthi abumbe uKristu ebandleni, akhiphe the image of Christ ebandleni. Akazile nje bathandeka ukusikhulumisa ngama tongues kuphela, no, kodwa usukezela ukuzobumba the image of Christ in the church, so that abantu bangalahlekelwa uKristu ngenxa yokuthi uhlele ezulwini mabeze ebandleni bamfica. Ngizoze ngishumayele bathandekani khona. Ibandla lalikwenze lokho very perfect ibandla laseDamaseko, in a very challenging place, because lapha eDamascus bekuphathe kunalamakhosi afana nabo Beni Hadad, amakhosi abephethe lapha namakhosi ayingamasaba uNkulunkulu, most inkosi yama-Aram. Damascus bekuyindawo ebikanjalo, but kwavuka ibandla lapha very powerful church there. Phakathi kwalo bandla namanye amabandla ayikhona, but ngicela uquote lelo ngoba lithi iBhayibheli kwathi uSaul ebusy ebheke kulela bandla eyol attacker, nakho sekwehlonyazi lwamshaya uSaul wawa phansi. Wayise ekhulumayo uJesu mayikhuluma uthi Saul Saul, liphile lisonto bathandekayo, uthi Saul Saul ungi akasho ukuthi ubazingelelana. Iquestion ithi bathandekayo uSaul bephethe incwadi la ethi ngiyozingela ibandla, kodwa uma esehlangana nomnikazi webandla akasho ubazingelelana abantwana bami, uthi ungizingelelana. Ingakho uSaul nami ngangizobuza uthi ubani manje wena, ngoba bengizangikwazi wena, la awuveli nala ubani wena Nkosi na. Uthi ke cha, awuthi ngichaza ngoba mhlawumbe uzosuke ungayitholi kahle lento. Wathi lo okhuluma nawe uJesu, wayisethi ke lo omzingelayo. Awumini ngathi bathende bafethi kanti injani lento, kanti bafethi injani lento, kanti ibandla ubani la. Uthi Jesu kwenguchazele mhlawumbe ukuthi awulazi ibandla, mawuphuma uze ebandleni usuke uze kimi. Owazi kahle uthe othinta nina nithuleleni bathandekayo, wathi othinta nina uthinta inhlamvu yeso, kanti ibandla ubani. Meaning bathandekayo, ibandla is not just a group of people coming to home in the church. No, this is the image of Christ. Shothi umuntu mayefuna ukwazi uKristu uze ebandleni amfike, ngoba ibandla liwumfanekiso kaKristu obonwayo. Akudingi nokuthi uKristu azabuye emhlabeni, kukhona umoya engcwele la ozomambula uKristu ebandleni. Uma ibandla lingakakuthwali lokho, we are still running short of the revelation. Sizocabanga ukuthi singabasonti, asibona abasonti thina. Umsebenzi wethu omkhulu ukuba uKristu. Uthi Paulos, bantwana bami nithuleleni bathandeka, uthi bantwana bami enginemhelo futhi ngabo, uthi azabunjwe. Uthi Paulos imhelo yami ithi ngifisa ukuthi abunjwe uKristu kimi, because into enkulu edlula yonke into ukuthi ibandla lize lithatha i-image kaKristu, hayi lingane naye lifane naye, ngoba there's difference between ukulingana noKristu nokufana naye. Ibandla lase-Antiochia lithi iBhayibheli lami bamkhonza uNkulunkulu. Paulos wakaspenda isikhathi eside lapho, wazowaletha noBarnaba. Ibandla lize lavezwa lapha lithi uPaulos uhlale kulela bandla for 18 months, wahlala unyaka nohalf enza ama-teachings. Ayikwakhonzwa ngalesa sikhathi ngane yami, akufani manje, wakhonzwa ngalesa sikhathi. Lo 18 months wawufana no 15 years no 20 years, because bekukhonzwa lapha now and then, teachings now and then, prayer now and then, baptism on the Holy Spirit, prayer now and then, day 1 day 2 day 3. Lithi iBhayibheli uthema besuka uPaulos lapha, lithi iBhayibheli ibandla lase-Antiochia lakha
bathandwa ngalendlela lokuthi laze layithatha image kaKristu ngqo. Lithi iBhayibheli ukuthela ihamba nje liqhubeka likhonza igama lamaKristu alivelanga ezulwini kodwa lavela kubantu ababebona ibandla lifana nayo base bethi laba mabethi bayakhuluma kube sengathi uKristu ngqo mabehamba ngazuthi uyena base beconclude kwathiwa laba bangamaKristu ngenxa ukuthi bahambiswa kwakhe bakhulumiswa kwakhe benziswa leli gama lamaKristu bathandekayo lisho i-character of Christ, Christ-like. Christ-like. So now fana khula hand ekhambana fana sazi bathandekayo ukuthi masikhuluma ngebandla likaKristu sikhuluma nge-image. This is the visible image. Oh, I will help you. Let me just take you back. Nginibuyisela kumqondo oqala kaNkulunkulu. uNkulunkulu masenza umuntu ngomfanekiso. Ngithuleni manje. Masenza abantu ngomfanekiso. Yeah. Wait, angithi. Msethi asifuze. Yeah, khuluma nge-image ne-likeness. Yabo? Khuluma nge-image ne-likeness. That was the first. Yonke oqala kaNkulunkulu nesizathu sakhe soqala sokwenza seyabala ukuthi abuse izinto zofanele uzenze lezo uma ubamba umfanekiso ne-image. Yabona abuse phezulu kwenhlanzi nolwandle abuse njalo njalo anqoba umhlaba and stuff. But 90 bengifuna of uma eqala nje uNkulunkulu ukuthi asenze nomuntu shothi uNkulunkulu mhla enza wona wayeyiduplicate. I wish I can preach somewhere. Alikho ibandla likhona lapha futhi likhonza. Ngifuna ukushumayela khona because ngenza le message ingaweli phansi. Listen to me. uNkulunkulu enza wena wayeyiduplicator. Wayekhipha omunye, wayefuna ukuyibona yena. Wayefuna ukubona into efana naye. Ingakho uNkulunkulu wathi no, lalela mase ngimenzile umuntu ngizokwenza kanje. Yena uzobusa la emhlabeni ngoba this is your kingdom. Wathi ndokunika umbuswanyana wakho kuthiwa umhlaba unezihlahla nezilwane nezinhlanzi uzobusa lapha mina ngizobe sengiyacontrola phezulu emazulwini. So bawuthusi yabusa ukuthi nje kuphela into ehlukile ukuthi lo busa emhlabeni udumisa lo hlele ezulwini. So uma sikhuluma ngebandla bathandekayo masikhuluma nje kwi standard kwi lower grade lungile singathi ibandla abazalwa nabahlangana bedumisa uJesu yedwa njengenkosi. Kodwa masikhuluma kwi higher grade bathandekayo ibandla is the image of Christ. Okwazi uma ufika la ufika khona abantu before babone wena babona yena. Bapha abantu engangakhonza nabathandekayo. Lithi iBhayibheli lethu uNkulunkulu wethu uhamba phambi kwethu nithule bathandekayo. Lithi uNkulunkulu wethu uhamba phambi kwethu ehamba ehlelemba magebhugebhu angithi. Manje there's no way bathandekayo ukuthi umuntu engahamba phambi kwakho mase kufika wena qala. So la ufika khona okwazi usuke sevele eqala wabonakala. Hence bathandekayo iyo lento uma kukhona okright noma okwrong angithatha okright makukhona okright okwenzakale noma ngokwrong uzabantu bekhuluma kakhulu makwenziwa umzalwane. Do you know why? Because into la ingqondweni makuthiwa nje ukukhuluma ngomzalwane osindisiwe into la kubo sebelindele ufuna ukubona uNkulunkulu kuwe. That's why they easily judge you. But because of that, let me just go to my subject. Because of that bathandeka we need to ground the church, teach the church. Church is very under attack bathandeka is under attack and there's some kunamanye areas are targeted in the church. There are things that make church. Khona izinto esenza ibandla libe ibandla. Uma uremove zona kusala abasonti. Phakathi kwezinye izinto ezi-target la sifunde khona is this thing called a sound doctrine. Sound doctrine. Ngisebenzisa isiZulu. Isifundiso esiphilileyo. Abantu abaningi bathandakaya abazi ukuthi idoctrine ine-influence engakanani empilweni yomuntu okholwayo. Angizoshumayela namhlanje ngiyazizwa. Idoctrine bathandekayo ingakugcina uphila noma igcina ufile. Kudependa ukuthi uwele kiphi. Idoctrine iproduce uhlobo lwabantu abadynamic namhlanje.
yaphinde yaproduce uhlobo lwabantu abastubborn. Makuziwe into enethu iqiniso. Kudepend ukuthi ufundeni. Ayizoyichaza idoctrine namhlanje. Idoctrine upoison. Ngiye ngithi mina umuntu othakatha ungcono ukunomuntu ofaka isifundiso esitshekile. Uyabona ukugqibela umuntu emnyango, hayi ingane leyo. Kodwa unomuntu okhonka ingqondo ngoba idoctrine ikhonka ingqondo. Kodwa kulaba ekuthenini ikhonkelwa kuyini? Uma ikhonkela eqinisweni, lo muntu stubborn ungafika luphi uhlobo lwamangakhohlwa. Kufana noma ikhonkelwe emangweni noma ngafika iqiniso lime phambi kwakhe azalibona yabona iqiniso le kodwa uma ebanjwe idoctrine. Doctrine have divided the church. Doctrine have produced the two religion. Inqwaba angisho yama denominations. Inqwaba yenkolo oyibona namhlanje izalwa idoctrine. Angizukwa mention angisabi mention lutho. Kodwa into esenza sehluke kwesinye inkolo noma singama sishuma uJesu wafa wavuka. Kudepend ukuthi ukhuluma nomuntu okufakweni la kuye. Uma kufakwa idoctrine yokuthi uJesu umlungu, uJesu umjuda, nisho ngamshumayeli uzokhansa umthapho, akakuzwa uma engakaqaqi idoctrine. Wonke umuntu akakhululiwe esifundisweni esi wrong noma ngafika into right, ubuswa wrong. Doctrine. Ayishumayeli idoctrine khona nani bathanda kanti. Doctrine bantu benkosi is so very much dangerous. It's life and death. I wish all leaders are hearing me. That's why ayikho into eyingozi nje ukuma phambi kwabantu ubafaka isifundiso ongasihlolile. Ngoba abantu mabe bayikholwa into, abantu tendency yabo mabe bayikholwa into. Umuntu ufika avale mhla eyemukela lo nto wayibamba kunzima ukuyikhipha futhi. Kukhona abanye abantu khulindikini. Kwakwasindiswa omunye umholi ngicela ungamention kudala. Kwasindiswa omunye umholi wayekade efundisa into engekho right. Wabuyela kubazalwane. Wayekade bafundisa. Wathi bazalwane sengisindisiwe manje. Le nto engangiyikhuluma eshe waqinisile kwakuyihlathi le. Waphendukelwa abantu wayekade. Waphendukelwa abantu ababezwe ngaye lento. Bathi we mame ngeke ukuboneke lokho. Lalela la singenile kuduke wena la. Ubuka uzubona idoctrine ingozi kanjani. Abantwana bakhe abazale yena bathi lutho. Ulahleke wena. Ngoba idoctrine mike yangena. Nisho bethi wrong kangakanani. Kuze uprofessor uthi ayisangenza research ngabona la uthi ayingageja mhla ngifundisa lento la iqiniso nale bathi laba ama students lutho ke professor lutho professor sizwile. We enjoy this thing now. We enjoy this thing. Hence iBible liveza into ethi baqinisele isifundisweni sabapostoli. Lisho lani ukuthi sabapostoli bazalwane? Lishiso ukuthi zikhona nezinye. Once you undermine doctrine, you are in big trouble. Doctrine sibiza ngokuthi doctrine ground la umuntu okholwayo emakhona. Isifundiso kunini isifundisi ground la umuntu emakhona. Doctrine is any set of belief, anything oyifundisa ukuthi abantu bakholwe yona. Mangithi anything I mean it. Shobe thiwa yini kodwa uyifundisa abantu ukuthi bayikholwe, it's a doctrine. Mangithi noma yini I mean it. Ngishabe ukuthi wrong. Ngishabe ukuthi right kodwa uma ufundisa abantu ukuthi bayikholwe lento bayamukele. Doctrine. Doctrine iground la usuke ifoundation. Iground la wonke umuntu okholwayo emkhona. Uyazi nje uma uvutha kangaka nje umiswe isifundiso.
yazi mangasuka ngime manje ngimuve nonke la nginisho nginibeke samuwe kodwa ngizwe bese ngibuyisa enye audience engakazi izihlangane noJesu bese ngiphinda ngikhuluma yona lonto lento enizwayo nalento enilalele ngeke baze bayilalela abanye ngathi ngiqala ngikhuluma vele baphuma uyazi sibangani sibanga ukuthi umhlabathi iground abami kuyona lenimi kuyo ngoba umuntu ulawulwa isifundisa amiksona khona amanye amaqiniso noma singawafaka ngomuthi singakujova ngawo uyozama indlela ukhiphe into ojove ngayo yindaba because of the ground uma isifundiso sitshekile akaqonda umuntu wakhona umuntu meme esifundiswa nesitshekile ku doctrine etshekile utsheka noma ungaqondile ku depend ukuthi umiphi this current church have undermined the doctrine. But I will tell you, wonke umuntu ombonayo, ophumelelayo, owehlayo, ophilayo, ofayo, okhulayo, ongakhuli, ulawula isekela mikusona. Ngizophinda mina, wonke umuntu okhulayo nomayo, ophumelelayo, ofayo, onjalo ulawula ilamkhona. Listen to me, angikhulumi ngesonto, ngikhuluma ngedoctrine. Othi sase ngikhuluma nje bathandeka. Uyazi into umthelela wento oyizwa njalo. Uyabona into ohlala ufitwa yona, uyiyo namhlanje. Angisho uthe right noma wrong. Uyabona nje uright kanje. Njalo bekumiwa phambi kwakho ukukhuluma into eright. Mhla commande. Uthi Paulos wasendulo angeke singakhohlisana. Uthi ukujwayelana nababi konakalisa ukuyiphatha okuhle. Kusho ukuthi once you Isifundiso satsheka akumandatha nje mana madoda akithi iyaziswa isifundiso satsheka the whole house ngoba idoctrine ikhawunt uPaulos ukhuluma noTimotheo uthi kehla uKapentey 1 isifundiso masibe ngesiphilileyo ukwenze why heading uthi isifundiso masibe ngesiphilileyo. Engizoshumayela nikhona nibathandekayo. Ngicela ngimbambelani lokho. Number 1 into ofanele uyiqaphele ngedoctrine nansi. Idoctrine fanele ibe Christ centered. Noma kuthiwa yini oyakhayo noyifundisayo fanele ibe Christ centered. Ngoba isifundiso noma kuthiwa sihle kangakanani sangaba nayo uChrist emqondweni it's a problem. Ngoba ngesifundisa sokukhona into ofuna ukuyikhipha nokuyiachieve. Ingozi yayifundisa iningi abanye bafaka isifundiso ngoba befuna ukuprotect uburong babo. Anibazi nabantu kobeke bakhuluma bafake ne-teaching ne-doctrine ngoba befuna ukuprotect izono zakhe. Ngoba umuntu mayonile bafethu uyaphenduka akakhandi i-doctrine esonweni. Benazo lisono sine-doctrine manje. Umuntu ufika shaya blind amase buya yocinga amavesi akhandi i-doctrine. Esikhundleni sokuphenduka nje into elula kanje. Umuntu owonile uyaphenduka akakhandi i-doctrine. Ngithule kamnandi kodwa kuvela fanele ngiyajova. Umuntu mejova baka. Onhlase ngikhuluma ngizokhuluma komzalwane nje wathi ngikhuluma komzalwane bazalwane wathi njani ngikhuluma manje ningibhekeni kahle bazalwane bafowethu uNkulunkulu akakhondemi umuntu akalahli umuntu makwenzeka ulimala vuma ukuthi ulimele musu ukhanda isifundiso sokuprotect ukulimala ngoba inkathi usukhanda idoctrine umosha the next generation khona abantu abazozwa uzosupromote into wrong khona abantu abazocabanga ukuthi right lento eyenziwa ulo ngoba you have protected your own. Fanele doctrine ibe ngcwele ibe Christ centered. Ungayifundisi into namanye ama intentions. Ungayifundisi into namanye ama intentions. If kufana nokufaka isifundiso esikhuphula wena sikwenza uNkulunkulu. Ngafundisa ukuze sigcine sengabe sazi uJesu yena abani phakathi kwenu. Jesu fana bo uJesu icaca. U-MOG abe u-MOG nje caca.
Man of God. Awu. Ndabangazi lutho. Yazi ngithi ngabaseThekwini niseyintweni manje. uPaulos ku Romans 1 Corinthians 3:10 uthi mina njengenyanga enkulu uyibiza expect. Uthi ngabeka isisekelo. Usethi ayilona lowo wakhayo phekwaso makaqaphele uthi wakha kanjani. Useyaqhubeka usethi asikho esinye isisekelo esibekiwe. Uthi ngaphandle kwalesi esibekiwe esiuKristu Jesu. Bafowethu isifundiso kufanele sibe sakhelwe phezulu kukaKristu. Ayikho into ofanele yenziwe out of Christ. Khula asikho isifundiso ofanele usilalele uma singakhandeli pheka Kristu. Mina ngizokusiza. Ubabona abantu befa bengavuki nje namhlanje. Babanjwe idoctrine. And then I'm telling you izinto engamahead. Yabona lapha kuma items aphezulu kwakubo ka Satan ongcolile. Kukhona lento ethiwa false doctrine. Uthembe yona. Ingakho uJesu ukhuluma noma bekhuluma ngenye dispensation, but let me just share with you. Abantu babuza ukuthi lekubhidle kweJerusalem kuyobanje ukuthi ubukane uthi Jesu badlu bathaba kubona iTemple bathe ulazala lehle iTemple. Ayilikhandiwe le temple lot Jesu. Lo alikhitshela yosala lingadilizwe la ngaphansi. Noma bekhuluma ngenye dispensation, but ngicela ningilalela. Alikhitshela yosala lingadilizwe la ngaphansi. Bathi laba bathi kuyokwenzeka nini lokho? Nesikhathi sakho sokubuya isibonakaliso sisiyini? Usayiphendula uJesu. Mayiphendula uJesu ngathi akabezwanga. Uthi qaphelani ningadukiswa. Manje iquestion ihlangana phi indaba yokuduka nokuthi usiphendule ngaleli sakhiwe sizokuwa. Uthi uJesu hey yonke into engizoyibona izobe ikhandwa umoya wokuduka. Because into ethenjwe isitha is a deceiving spirit. But akakwazi ukuduka. Angeke umdukise umuntu ungaqalanga wafaka isifundiso eswrong. Let me just tell you, ningama targets. Musabamba into eyiqiniso. Uyaplanelwa night in and out. Singayisiphula kanjani le? Kuyasithi ngeke ubenze lutho bani besabamba isifundiso esiphilile. Uma lo muntu esela neground yakhe isenje angeke umenze lutho. Ngithanda ebandleni ngathi ngisho yabona umuntu ohayizayo namathayithayo. Awulula lo. Umuntu onamathayithayo usimple kakhulu. Ulula vele necommand yakhona iyodwa 10 wakhipha amademon. iBhayibheli says lo nje usuke deserve one thing, get out your spirit, umoya uphuma. Yabona umuntu obanjwe isifundiso. Isifundiso siyingosi sidlula ngisho idemon lokhayiza. Lo muntu akahayiza ukuthi nje kuphela ustabona. Ingqondo ilokhiwe ngqi. Ngisho ngathini kuye. Yabona namhlanje khona abantu bafowethu khona abantu enclear ukuthi yabona lo uvelwa off ramp nje uyaganga lo. Kodwa ungamhlalisa la phansi. Idoctrine yakhe uyikhande ngalendlela yokuthi into wrong size yaba right. In a way that uma uyingane ungasucabanga ukuthi yazi uyena no right. Akazi umuntu athatha into umbonile aphike ngalendlela ukuthi kube uzucabanga ukuthi awumbonanga. Uthi hayibo. Uzubuyele emuva uthi hayimo. Uzubuyele emuva uthi hayibo. Uzama ukutshela ingqondo yakho yaza ngimbonanga lo. Ngendlela nje skillful ngayo kuphike. Aphike ngalendlela uzocabanga ukuthi we no wrong mos. That's how idoctrine influence ngayo the mind of the church. Kelina, uyazi ngishumayelana kanje. Ngishumayela ukuthi ungazuza ungene esilingweni sok off ramp. Once wangena esifundisweni esi wrong, I am telling you, kunzima ukuyoqaqa umuntu athi sengiyabona manje. Bokutshela ama intercessor nabantu abathandazana. Khona abantu asabathandazana 25 years back. Sithi inkosi yobahambela izobabamba kuzobe namhlanje akaze bashintshe. Istabona idoctrine. Sathi uhambile uyabuya. Ripoko shataba. Uyabuya. uNkulunkulu uzombuyisa. Siyamnqanda la khona. Lutho. Kufanele kuze khanye kuye la.
Doctrine. Doctrine ground. Funda 1 2 Timothy 3. Fundani iBhayibheli. Funda ngoKZN qala bese siye eNgilandi. Funda ke. Verse number awufunda verse 10. Verse 10. Kepha wena walandela isifundiso sami nokuziphatha nomgomo nenkolo. Okay, funda verse number 14. Ngizobuya ngibone lo. Kepha wena yima kulokho okufundile. Phinda futhi. Kepha wena yima kulokho okufundile. Yenze njani bathandekayo? Yima kuphi kulokho okwenze njani? Ngoba isifundisa indawo yokuma. Isifundisa indawo yokuma. uPaulos ukhuluma noTimotheo umxwayisa noma eseyumgcobile ngoba sangathi ngake uNkulunkulu asilekelele sixwayise ngisho namafutha esetheliwe phekwabo. Kuthe ingane kama uyikhohliwe izinto kodwa ungakhohlwa ile yima kulokho okufundileyo. Wayisathini? Kepha wena yima kulokho okufundile. Yes. Nowaqiniseka kukho. Yes. Wazi ukuthi ukufunde kophi. Somebody say hallelujah. Okay, ngizobuye ngiyibone bathandeka lento ngizobuye ngiyifundise lento ukuthi idoctrine fanele nesource nayo ibalekile kodwa ngicela sase ngintshontsha ngizobuye ngibuyele. Ngitshontsha amanothi nami ngicela ubuye ngibuyele. Ngoba enye into ebalekile bathandekayo ukuthi umuntu into ayifundise into ayikhulumayo nesifundiso sakhe si right noma si wrong kosi isikhathi siya determine ukuthi usizwe ngobani. Khona abanye abantu othi mayikhuluma uthu ithatha plan anibazi lawo bantu othi mayikhuluma into athi yafethu emva kwalokho wafika uthiwa manje wayitshela ubani welonto athi lo athi mina ngatshela ubani uthi wow hayi kungase kube amanga ke because its source is so very much important ukuthi lento uyithola ba iBhayibheli livezanga by chance lithi iBhayibheli baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli njengoba twasaba apostoli nje kukhonjwa ireference yokuthi lesi sifundiso is guaranteed is tested because abapostoli babaziyo ukuthi bathini. Apostle, one of the people abashumayela uChrist like nobody's business apostle. Bebaziyo ukuthi apostle mabe manje bathi lo yaJesu nambethele kuphambano. Umi lo muntu ngisho nangesimangaliso uNkulunkulu abesenza ngesandla sabo bese kuthi masebeletha ireport back ukuthi kwenzeke kanjani letho bathi lo nambethele esiphambanweni uNkulunkulu wamvusa wabafile umi lo muntu esindile phambi kwenu. Bathi madoda aseGalile waniqolozela thini sangathi lesi simangaliso senziwe wawe thamandla na lo yaJesu nambethele esiphambanweni uNkulunkulu wamvusa wabafile umi lo muntu phambi kwenu esindile. Abapostoli bebengama staunch believers abapostoli bebeshumayela uChrist without compromise. Lithi iBhayibheli bayizala lento bayithumela ushona kuma sons abo. Ingakho uPaulo sethi wazi ukuthi uyifundeni because ngaloso sikhathi bekune argument ama doctrine bemaningi. Enye ama doctrine ile ye Judaism. Ama Jews abeshumayela ukuthi umuntu uzakholwe asindiswe fana sokwe. Njenge culture njengesiko lamaJuda actually futhi lento ibingekho fair not bebethi uma ungesiyena umJuda uphenduka ukhona soka ke ukuze uma wawezizwe soka ukuze uthathe isiko neculture yamaJews bese ukuma uqualify ukusindiswa okuvela ngoNkulunkulu okungaveli ngeculture. But uma ungakwenzanga lokho ngisho ungakholwa uzuginqa ukuthi awukholwa ngokwamaJuda. So i-argument was very meaning wafika uPaulos wathi umuntu akasindiswa ngemsebenzi eshe eculture akasindiswa ngesiko kodwa usindiswa ngokukholwa asindiswa ngomusa.
umuntu umusa kaNkulunkulu awunamJuda namGreek. Wonke umuntu uma ekholwa nje uyasindiswa. Amamukela uJesu akudingi ukuthi azathatha usiko loyenye isizwe esithile. Bathi laba lutho akekho umuntu okholwa ngempela ongenalo usiko lwamaJews. Isifundiso besithe uPaulos sethi ke endoda masuyoshumayela ugade khehle. Gade. Uma kulokho ukufundile wathi ukufundephi? Source. So if isifundiso, a doctrine is the foundation. Fanele isifundiso sibe Christ centered. Angazi ukuthi li people phethe ngamakulona ngizwakale umhlaba wonke. Isifundiso sifanele sibe Christ centered. Let me just help you someone here. Let me just help someone. Akusho uma ngithi into ibe Christ centered ukuthi njalo kufanele kube ukuthi ukhuluma ngoKristu. Enye into uyayisenza isifundiso singanimention kaningi igama lika Kristu kodwa sonke fanele si result ekuthenini abantu esithenini ukukhazimula uKristu ngaso. Ungakhuluma ngendumiso igama lika Kristu ungalifaki libe liningi. Kodwa fanele indumiso uma uyikhanda ukhande abazalwane amehlo abo afunde ukubheka kuye. Fanele sifundiso ukuze siphile usibona ngoba sikhandela kuKristu. Any doctrine noma yipi kodwa eyenzwa uKristu anciphe kuphakame into xwaya ufaka ibuku. So doctrine is under challenge. Okay. Doctrine is ground, doctrine is foundation of your faith. Number 3, doctrine separates us, distinguishes us. Isifundisi sona senza sehluke kwabanye abantu singafani. Khula handiya. Into eyenza ukuthi ibandla ngathi liyafana nezinye izinkolo this time is because of siqekisile saqekisa insika sesifundiso sethu. Awuthi bayida athi ngikhuluma nani bathatha. Don't know ukuthi abantu abaningi bayitshetha ukulwa kanti akhona ukulwa. Ukuthi thina siwakhonza amadlozi idoctrine yethu. Isifundiso fanele singasikompromise ukuthi uma usindisiwe idlozi awulikhonzi. Wathi ngicela abantu abazoba no amen nguzwile khona kodwa ngifuna uamen ngoba abanye ngathi bathi kanjani ngoba usafuna ukulikhonza ngiyakubona une challenge. Bazalwane, it's time yokuthi into esimi kuyo nesikholelwa kuyo singamuva kalula. Ibandla liya compromise. Mention kodwa kukhona abantu abangakhonzi lo Kristu omkhonzayo abangenaso lesifundisa esiphilileyo. Hamba uyosibona ukuthi esifundisweni sabo esitshekile kodwa bayama kuso. Yila libandla nje compromise ifundiso. Yazi inkinga yebandla yini? Mase niphathi kwabantu nifuna ufana nabantu bonke. Uke wayichallenge kuPaul lento challenge uPetro. What I brother no. Peter was a very good man. Leli Bible mhla ehambela kwa Cornelius kwakhanya isambulo ke entire nama Gentiles kuyakhonzeka nawo. Noma ingcwele emconvincile waqeda. In a way that the Bible Peter visited uPaul kwi ministry yakhe ama Gentiles. Leli Bible wahlala nama who's these people? Wahlala nama Gentiles nabantu bezizwe wadla nabo. Indaba iqala ngesikhathi sebe attendwa amanye amaJuda. Uma sekufaka amanye amaJuda lithi iBhayibheli uPaul uPeter washintsha manje. Wabuya ngapha wayihlukanisa manje nama-Gentiles wavela as if ama-Gentiles angcolile as before. Kanti lento uyenza uPaulos uyabona. Lithi iBhayibheli wasukuma uPaul wathi brother ayikho right lento oyenza. Because angakafika ama-Jews besihleli nawe sidla nawe ukudla sidla nama-Gentiles. Kodwa khona nibathandeka. Kodwa manje usuyajika as if ama-Gentiles angcolile. Wathi this is not fair. Uthi Paulos ngamqonda uPetro. No, ngamtshela kukhona abantu abangani compromise. Isifundisa compromise. You don't put sorry with doctrine. Manje lento
lento yena yokucabantu uzothi idoctrine ihlukanisa imbuzi nenkomo. Imbuzi nezimvu. Idoctrine fanwa mawuyibambe kahle idoctrine kaKristu. Mawuyibambe kahle bayancipha abantu abakuthanda awucelebrate umuntu wonke. Leli vangeli lika yes. Ucaba uzocelebrate yibo bonke abantu, you are in trouble. That's why unje. You wanted to be celebrated everywhere. Ucathi ungena bonke abantu bathi ungena ngapha. You are in big trouble. Uma umuntu omsindo ungemuntu umuntu wesifundiso. Sifuna abantu principled. People who are standing for their own precious faith. Abantu abanamandla okuyimela into abakholwa yiyo. Abantu abathi no, look as wins. I wish I can raise this few boys. If you should Daniel no Shadrach no Meshach. Okwama the authorities phambi kwabo batasikhothana. Usithumbile yebo kodwa akusho saso compromise idoctrine. Sineyifundisa esifundiswe zona. Lithi iBhayibheli baka banekelwa ngisho ukudla labafana ukudla ayithi lapha ukudla babenqaba ngoba kunjalo kwangama rituals. Because bekufanele badle lapha ukudla okweyithixo zaseBhabheli. Kumiswe nange order yithixo zakhona. Futhi kade ikhothanyelwe yithixo zakhona. Bekugcwele itafula kumnandi futhi babene belief ukuthi umuntu odla lokudla uyahlakanipha, umuntu odla lokudla uba muhle. So bekuthandazele ithixo nje uNkulunkulu bakhona bathi labafana ngeke lithi iBhayibheli ingakho ithi iBhayibheli bachoose ukuthi ngeke bayingcolise ngokudla okuhlala etafuleni ngoba kokudla okungcolile. Bathi sithunjiwe impela kodwa ngeke singcolise ngokudla. Othi sathi ngishumayeza ngoba kukhona okunye ukudla okudlayo kungcolisa uma umzalwane. Akhiwa yonke into. Doctrine. Manje nifuna ngoba ogimba nifuna uthanda wonke umuntu. Anonga nemali. Doctrine. I don't say what, but kwamalumu yadla nakhona udla bahlabela amadlozi yadla imbuzi yayidla uzuyibamba usale wedwa lapho uthi wenzela ukubakhombisa ivangeli. Ufuna ukubakhombisa ivangeli. Adla. Ucabanga ukuthi sayithola ayishibhile lento. Sayilwela nje usibona ungacathi sijulu kamahala nje. Siyishumayela nje khona la simele khona sathi kufake ngcono. Wena uzokumela lutho nje uzovela ube uyes base. Kuphi khona? You protect your own doctrine. You stand for it. Nizobona ngilwi kodwa ngiyashumayela. Uyazi into enze ukuthi ugovernment wase South Africa afake zonke izinto nje freely. It's because of Eastern sebandla so weak. See majority Christianity in South Africa. But this government can say whatsoever. I constitute, I gazette, I post. See mugel. Uyazi sifuna ukuthanda. Se generation engena no. Futhi sikholwa kabi asimele lutho. Singesonto zelo rabashanda elingamele lutho. Mawunikwa imicrophone yini oyimele nje. Mawusindisa ungenayo into ongayimela to the point of death awukakholwa wena. Yini oyimele ungathiwa ngaphela uthi la ngishaya uthiwa kubiza ukufaka kungcono ngathiwa ngiyafa bangifake ethuneni. I cannot do this. Awumele lutho. Uyasonta nje wenkosi sontweni ekhaya uyesontweni ekhaya. We are not representing anything. And I get buhlungu nje ukuthi ivangeli libe weak ngoba uma isifundiso si weak, uma isifundiso si compromise, the church becomes weak. Because the devil knows uma challenge ama principles and challenging the doctrine, he challenges the center and the backbone of the church. We are becoming a noisy church with no impact. Nomsindo kodwa lingana impact. Ayikho into ebuhlungu bathanda kanje ukuthi ungabi na weight. Ube mningi.
kodwa ungabi na weight. Nofuna ukuqukula nje vele ulu. Awuzibamba into uthatha inanto phakathi. Nina ningani right niyazi ngiphila kweni planet hayi ngeke. Akazi entweni uthatha inento phakathi uyayibamba apply yonke amandla akho. Ujethi yathini igcwele isipapaka ukuthi bese imnyama sivaliwe. Ujethi esinamanzi leso. Akazi ube nalo ngxaki ukuthi uyibamba into ikuhlukumeza uthi yazi lento ngiyibamba ngithina something at the empty. This is what devil want to do. He want to empty the church and close. Wenza noma imiphi umoya nomqhamuke east nomqhamuke west. And nyantshelani batwana bami ngivula namehlo ngikhuluma iqiniso ngeKristu. USathane ukhipha ama demon okudeceive abazalwane. And abantu abaningi aba off ramp ayo abathatha ama off ramp abalabade bekhole bekhuluma ngezilimi. Ngoba bakhuluma ngezilimi bengenama grounds. Umsifundiswa singa emphasizewa ebandleni. I started something new that I'm going to share with you because you are so blessed. I started something new. I'm also revising the statement of faith. I'm preaching it. It's a vumo so called. It's a vumo so called. Let ngiyakhola uyisona amandla onke. Obala sasonta nabo. Umdali wezulu nomhlaba na kuyo Yesu mnyana wakhe Cause we are revising even the statement of faith. Fanele abantwana yabazalwane, fanele abantwana sibabuyisele kuma grounds. Uthi nazi izinto esikholwa yizo. Kodwa nikhona nibathandeka hayi khuleka bhuti ngisayidlala. Nazi izinto esikholwa yizo. Nakho lasikholwa siyakholwa thina siyakholwa nguyise uNkulunkulu umnini amandla onke. Sikholwa uye ukuthi uyaphila uyinkosi. Siyakholwa kuJesu indodana kaNkulunkulu ukuthi he is the only son of God. Siyakholwa ngumoya engcwele ukuthi kodwa nikhona siyakholwa futhi uJesu weze enyameni wangena esibelethweni sentombi wazalwa waphila wafa wagena ethuneni wavuka kwabafileyo wakhuphukela endaweni eyisemazulwini uhleli ngakosokunene sikayise futhi akezugcina lapho. He is coming back again. He is coming back again. That is the statement of faith. Fanume ntwana okholwa yiyo. Mawubona umuntu edlalela ntwana okholwa yenta over my dead body, you are too late. Because all these things, there are three important messages about Christ. Three important messages about Christ. And those spots are targeted. The first one is the first coming of Jesus Christ. That look the message oqala enamandla kaJesu ukuza kwakhe ukufika kwakhe. Kuzobe namhlanje khona abangakho even iJudaism there's no Messiah ofikile. They are still waiting for Messiah. Because inamandla lendaba ukufika kaJesu, the first coming of Jesus Christ. Also science bathi suka ayikhali umuntu wazalwa intombi la khonto sifihlelwa yona. Khona umuntu ongazalwa ngomoya, there's nothing like that on earth planet. Ayikho umuntu ongazalwa ngomoya uthi wangena nje umoya engcwele nje wasekhulela usisi virgin. Ngizophatheka kabuhlungu athi mbo. Ngisangicinga kumoya. Hayi, senikhuleni badala. uMary was a virgin. Wazala uJesu virgin. Waqhubeka waphila virgin. Waba nomntwana virgin. But in the Bible, Jesus was born of the virgin. Alithi Mary was. Emva kokuzala uJesu wase no, ivirginity kaMary ayiphazamisekanga. Enkathi ezala uJesu waqhubeka uMary esealed. Wagona ingane esealed. Ngoba uJesu mayiphuma esibelethweni sikaMary hayibo ephuma osizalweni sikaMary akasidisturbanga. Because Jesus was not biologically born, he was spiritually born. Mhla iphuma egate waphuma khiyiwe wawushiya ukhiyiwe. Inkosi lesikhuluma ngayo la.
lesikhuluma ngayo la. Ngiyakholwa uyisona amandla onke. Ngiyakholwa uJesu. Yeah. Sima kulesi sifundiso asifuni ukufa kunye. He is the Lord of Lords, the King of Kings. A doctrine basalwa 9 simkuyo. The first coming of Christ. Manje let the Susie argument. That how come? Uthi umuntu engangena kukhiwa aphume ekhiwa. Awushiya umnyango ukhiwa ungaze. Brother Joseph wathi mehlanga nonkosikazi wakhe washada nevirgin. Elinengane. uJoseph washada nevirgin enengane. Ngizoshumayela manje ngikhona. Ingakho iBhayibheli lithi uma umuntu eKristu isidalwa esisha, lithi iBhayibheli uyabuyisela ubusha. Sengisho in the spirit awuthi nginiyeke lapho wenzose. Ngizosweni ngishumaya izinto ezimbi manje. Ngizosweni ngishumaya izinto ezimbi. Ingakho noma emvelweni kungonakala kuvuleke, kodwa mase ufika kuJesu lithi iBhayibheli uyabuyisela ubusha. Abuyisele njengokhozi. Ingakho mase usindisiwe asinabo makabani. Sinentombi esindisiwe. Lento kulokhu igugisa uyimisa ngoma kaBoyla uyasicasula uyasinyanyisa stop it. Usindisiwe intombi esindisiwe anomntwana kodwa isindisiwe yona. Lokuyibisa ngoma kaBoy sinyanyisa la. Uma kaBoy ophuma apho khona usicasula la. Boy wando ngalanga wasindiswa ngalo lithi iBhayibheli uthi uDavida uyabuyisa ubusa bami abuyise njengokhozi. Wayigani zami kuyenzeka umuntu asindiswe bubuye umntombi bakhe bubuye umsizwa bakhe. Usala kunibhayisa la noma ngisarenda uthi ayiseke into engayenza abathathu nonsense. Sebeze baba bathathu baba naba bathathu. Ivangeli liyafika kumuntu akholwe inkosi imqoqe imkhande imenze ibuyisela impilo yakhe. Uhlabe kotsotsi baqosha bawisa amathe baza bawaqoshe. Asithanda samanje. Buyani ngishomalisela into le. Listen. The first coming of Christ Jesus is the great message. Hence bathandaka umhlaba uyakucelebrate ukufika kaJesu. Because it's one of the important message. That's why we have things like a Christmas today. Even umhlaba uthi uyayiphika hamba go to America and go everywhere. Ngelanga lika Christmas is Christmas everywhere. Amandi athi ayinqaba lento athi enza ngazini. Awuthi ayawunamandla ka. Baqhumisa bodwa ama cricket ngathi kudlala izingane qhwa. Ahlekisa lewa Christmas. Listen, even the world
noma uphiki kodwa uyakuvuma ngoba the whole world celebrate. Thina kasingeni kuma arguments ama dates ngoba sesikhulile. Abanye bathi akazalwa ngomhla ka 25 December. Abanye bathi wazalwa ngoApril. Sithi na bayeke bathi nayo April ngathi awukho right angazi uningi. Mase simekutheni thina aya celebrate ukuthi usuku. Into esiyicelebrate out wazalwa. Akusele ngoba futhi wazalwa. Ukuthi nini sasingekho. Ukuthi nini sasingekho. Kodwa nakhe sikwaziyo wazalwa. This is what we celebrate. He came from heaven to earth. He descended. Uthi Paulus lo wehlayo uye lo wenyuka. Lithi iBhayibheli lona lo moya ovuma ukuthi uJesu ufikile enyameni. Lo moya kaNkulunkulu ovuma ukuthi ufikile because the message enyenkulu is first coming of Christ Jesus. And we need to cement the church and convince you that Jesus came over. Day shall come. La kuyofuka khona ifundiso ezobe iphika ukufika kwakhe. Niyazi ukuthi seniyazi ukuthi niyazi ukuthi ukubuya kwakhe sekuchallenge you already. Ezinye ifundiso zithi sewabuya. Ezinye ifundiso zithi ngeke azabuya. Because some events are three that are so much are carrying the message of glory. These are three events that are carrying the message of Christ, of glory. One, his first coming. Number two, Jesus died and rose again. Leyo ke impi yakho ithwalo kakhulu abapostoli. Because ifike kakhulu ichallenge kakhulu ngedispensation yabapostoli kwi-early church. Phela message ye-early church ibi challenge way this way. I-challenge ukuthi uJesu yes wafa, be challenge na ukuthi uJesu akavukanga abafile. Kwakhandwa istory saza safinance esokuthi utshontshiwe. Because it's a resurrection. He's the power of his death and the power of his resurrection. Because there is no power of resurrection ngaphandle kwe-power of his death. Abantu abaningi abazi njengoba siye past ke lento ke yayisiyafakwa yafaka i-event yayisifakwe ekhalendeni nalelo mhlaba kwakhandwa iphasika. That's why the three events akhalendiwe and ahlonishwa umhlaba wonke. His first coming, Christmas, and the second event is an event yokufa nokuvuka kwakhe. Because ephasika is combined his death and his resurrection. Siya nje phasika akunandaba ukuthi ugovernment uyaxova iphasika utheni uNo March lokho siyabonga. Last year wayitheni ngoApril siyabonga. Angithi asicelebrate thina ukuthi asinankinga ngisho ngathi ngishanganishintsha libe ngo-October. Nayo into esiyicelebrateayo ukuthi wafa wavuka. Asinendaba ukuthi nini sasingekho. Asiwaziyo wafa wavuka. This is what we celebrate. Ngiba nama Thanksgiving service makade ngizalwa ngoNovember by the way. Makade ngizalwa mina ngizalwa ngoNovember 1. Kuyenzeka kuNovember 1 uvela ube uLwesibili. Kodwa manje ingqondo yami ifuna ukuba ne celebration. Uvela ube ngoLwesibili. Ngithi ngiyalibuka ikhalenda lokuzalwa kwami. Hayi ngeke ngikwazi ukucelebrate lento ngomhla ka1. Kungena ama message and thank you ngomhla ka1. Oh Apostle ngithi hallelujah. But i-celebration yami ngiyikhalenda ngomhla ka18 November yokuzalwa. Ngizalwa ngomhla ka1 bese ngikhalenda uThanksgiving ibe ngomhla ka18. Ngithi umhla ka18 uyangivuma. Dinga celebrate. Umhla ka1 ayiyangiqaba lesibili ngizobe ngise Cape Town futhi ngishomaye. Bese kuthi umhla ka18 uyangivuma. Niyangifisela nje ngiye airport ngiyoshumayela mina ngithi lo ngithenje
yazi ngithembile yona leyo nto yokuthi umhla ka-18 ngoba umhla ka-18 kumina uthi noma umhla ka-1 sengugejile usuke kazalwa ngalo ngomhla ka-18 ngiselebrate ukuthi ngazalwa sijalo nathi noma ngayishintsha ukhalenda upresident athi March clock siyabonga Mr President soqala ukukhuluma naye mhla esathi asizukucelebrate iPhasika yilona la ngazosibona ngalo-ke uyasibona ngalo la mhla ivala iPhasika singobani uyasibona singobani ngalo la uyasibona ngalo la then his death, and what is this? Then the last event that is so very much important. Unfortunately, that one ayikho kwi-calendar. Ayikho calendar. Futhi ngeke izibe khona kwi-calendar. I-celebration yakhona izoba i-rapture. Ukubuya kwakhe. Those are 3 events that are carrying the glory. And those are center and the pillars of the church. Njoba usibona simile nje simi ngokuthi wafika. Simi ngokuthi wafa wavuka. Enye into esibambile ukuthi uyabuya masinyane. Njoba usibona nje silindele i-event yokugcina manje. Ayoqala siyayicelebrate kuma calendar. Ayesibili siyayicelebrate ngephasika. Ayesithathu i-celebration yakhona kuzoba uhamba kwebandla. Tani Nkosi eqeda. Susana lo yamphazamisa. Funa sithandaze. Sikhanda ama-grounds. Fanele bafowethu sazi ukuthi simele ini. And listen to me, ngicela impeke ngomoya. Kuphila kaJehova. Asinavuma anything Tom and Harry. Azodlalela into esikholelwa yona. Unfortunately, Jesus has been followed by people abangenasisibindi sokumela into yabo. Yabona mina kufaka inkani yasezulwini. Nizobona kusasa ukuthi I'm not just preaching, I'm a prophet of God. Nobona tomorrow. Keep this thing in records. You'll see tomorrow. If you doubt, bamba lento engisho kodwa. You'll see tomorrow. The enemy is planning. Do you know what kunama professors, the evil professors, who are now secretly, they are analyzing each and every scripture, each and every dot of the scripture, because they want to oppose Israel. But the challenge is, so now they bayakokota as I'm speaking to. Bakokota look oppose Israel, scripture by scripture. The enemy is planning to take the church. Usatan ufuna push ibandla liphushe lemfuleni alimuse nomfulu, because umuntu okuliwa naye kakhulu la ngicela umbolele lakho mhlaba. Umuntu okuliwa naye kakhulu la inango manje akhanjwa from Genesis njengoba bafunda iBhayibheli khona abafundayo against yo kuna abantu abahleli phansi that has been financed and sponsored to look at the scripture word by word and say uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. The big question lo wabhala la ubani wabhala uMoses, Torah, 5 book of Moses. Uthini pho uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba? Oh no, Moses qaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, umhlaba uyihlaneni ngenalutho wayephi? Moses no. Guys, there are people who are going to tell you this. What are you going to do when they begisi iBhayibheli olufundayo lento uyibona kwa went ingane kwa? Because this guy was lo muntu bekuneminyaka angazi how more than hundreds eminyaka azalwe. Njengamanje ubhala into uthi uNkulunkulu eqaleni wadala izulu nomhlaba.
uthi umhlaba awuyihlaneni nganalutho uNkulunkulu kwakumnyama wathi uNkulunkulu akube khona ukukhanya kwaba khona uNkulunkulu wathi akube khona izihlahla zaba khona lo muntu ukhuluma ngokudala kwezihlahla engekho yena ubhala ngithi yambona umuntu wayicabangela nje ngathi wayiguphi mhla icabanga nje this thing does not exist, there's nothing like this. Yazi ngithuleleni kahle ngithuso ukuthi ngizama ukucabanga time. What are you going to do when you're being approached by a person or professional, a challenger with this scripture, and say, "Oh, qala njengafana sikhulume singakayina kude nje." Uthi iBhayibheli uthi iTorah yabhalwa ubani? To know there are 5 books of Moses. 5 book of Moses. Where was Moses? Moses uzalwe nini? Uthi awu Moses usho wazala this time 80. Okay. Lento akhuluma ngayo ubani omdala phakathi kuka Adam no Moses? I-answer quickly. No, uAdam phela uyena umuntu oqala. Manje umuntu oqala why abhalwe umuntu ozalwe 600 or 700 or 2000 years before? This thing is contradicting. Uthi indoda eyabhalwa, indoda ebhale umuntu oqala yona izalwe 2000 years before azalwa. Manje why imanzi ngani lo baba wayengakazalwa yena mhla ekhona baba? Akamazi uKhayini lo. Kodwa manje ubhala istory as if the man was there. Wasisho nethuba labo benikela nokuthi wafa kanjani uKhayini ingane zokuqala yena engekho. What are you going to do? Ingakho ke manje ngizongishumayela kanje ngishumayela ngeDoctrine bese ngicabanga ukuthi I'm just losing my mind. I'm protecting you. Something is coming very soon. Ngakho ngithi manje ngangizwa abantu bami namhlanje ngizoba ngama victims. Into ekushintile yakubamba yaguqula akabe uSathane uzoyibeka phezulu kwetafula lakhe la question ngayo. Abuthi ushiphe lento ngempela yisho. Wena washintshwa into engekho. They are arguing now indaba kaJob ethiwa Job was not there. Ingane kwane exoxa omunye umuntu, there's nothing like that man. That's why even challenging to Jesus wazalwa kanjani, that nothing like that. Uzobona ayikho nto ayikho umuntu ongathi indoda engahlangananga biological nje nangu we psychology nangu we science, I mean to say nangu we science, there's nothing like that. Ayikho umuntu ongazalwa kanje. Uyazi babheke ukuthi baphike ngisho nawe uqo. Bathi kwanawe nje exist uzokholwa nayi lokho ukuthi yazi nami ngathi angiphili ngempela manje. Nothisha wayiqala njalo mayifundisa athi uNkulunkulu there is no God. Esho phambi kwesinye student that there is no God. Hayi le khoza nizoba impi abantu abazothanda so nithathe ngifuna ukuyi-apply ngiyanazi nini wewe. There's no God. There's no God. Nomfana uyakhola usindisiwe imphathe kabuhlungu. There's no God. Wamlindi uthisha wahamba wayesethatha ibhodi. Thatha ushow wayesedrosha la. Mfana wayigood bhaleni. Wadrosha uthisha nje obenjalo. Wayigood waye athi wayishaya. Wayesebuza kubafundi uthisha ngekho athi ubalo. Zathi ingane kanye kanye ingane encane iyabona la. Uthisha. Wasethi niyayibona ingqondo yakhe niyayibona. Bathi laba ingqondo kaThisha siyiboni. Washo njengoba ningayiboni shothi naye ayikho. Ngoba uthi meaning yonke into ongayiboni. So umdrosha uthisha engakangeni uthi ngifuna manje ngena la mani ibone ubuchopho nengqondo kaThisha. Mawuthi nizoyibona ngamehlo. Wangena uthisha. Wasebheka abafundi wathi niyayibona yini? Akasho uthisha kana ngqondo uthi niyayibona yini? Zathi ingane asiyiboni. Washo uthi njengoba ningayiboni ingqondo kaThisha usho uthi ngoba uthi uthisha ayikho uNkulunkulu akekho ngoba uthi akamboni. Uthi ngeke umtshele ngoNkulunkulu angamboni. Uthi ingqondo kaThisha niyayibona yini? Zathi ingane asiyiboni. Washo uthi naye yakhe ingqondo ayikho. Ngoba shuthi mawuthi yonke into engabonakala ayikho. Shuthi nengqondo kaThisha naye ayikho. Wathi nginengqondo mina mfana wathi ngicela ungikhombise. Wayesethi nomfana nginoNkulunkulu nami. Wathi nami nginayo uNkulunkulu. Ukuthi sethisha umboni.
njoba unayo imoto nawe nami nginayo uNkulunkulu ukuthi awumbona abuye yonke into ongayibona ngekho. Ingayenzi into enganjalo le nto. Hey le asiphakameni sithandaze. Yeah, I'm coming back next week. Same subject. Cela ungayiqedi yonke namhlanje. I'm just provoking you. Ngiyaniprovoke. Ngifuna mina lalelani bathandakayo. Thina sisavusa manje nje abantu abazokhonza nje. Bakhonzela ukuthi hey ngiyabonga Nkosi yami ngiyesontweni ngibuye ekhaya. Si right ngalabo angisho ukuthi ungakuye kusakuye kuyesontweni we are going church ngoba kwakhona lento ngekuyizwa ungekho enkozweni ngekuyizwa ungekho ebandleni lakho. It's so very much important but ngicela ungibambela lento. Ngifuna sinyukele kwenye level. We must stand for what. Know your story. Ngani sami izwani ngami. Mungasazi isitori sakho manje sokubona ngaphesheya komfuni. So bese sikhunta esahlabelele naye lo muntu. You are going to become history. False prophets are hungry for you. Are hungry for you. Ntulele are hungry for you. Bafuna ukunibona ningamanye amalokhozana. Funa abantu abasibambile isifundiso sika Christ. And know your stories. Pumps is understand. Nkosi ngiphe ukuhlakani kuze ngiqaphele